Bona njani sinimikelele lokho lapha esifika khona sifinyelele iPerfect TV sikhona singaphakathi. Yes. Bafethu sicela nje ukuqala ukuxolisa ukuthi mhlawumbe ama-video anisawabona uthando nesithembi lawa previously. So usosho nje sibe honest i-YouTube yahlupha kakhulu bafethu. Isishaye ngama-strikes inqwaba so decide ukuthi no asakhipheni ama-video channel bathe one more strike bayivala so avoda lokho ke sakhipha ama-video amadala nama-clip nesisawazi ukunifayela bafethu besithanda nani benibone i-hardwork besiyenza ukuthi sinenzele but manje sesoyi-recap kuphela sikhulume sazi noma abanye bazokuthakasela mhlawumbe abanye bazobhoreka but asinayo any choice wethu nalo uthando nesithembu ngathi impela angithi liyaphela kule nesimando disimando ngisenayo show wasele emaphethelweni season yaphela but noma ke sesibhoreka ke i-retreat ayisapheli i-retreat sesabona before izolo khona umuntu ofaka isithombe sikaSne nama-graduates wathi umuntu ikhethela indlela yakhe something like that. Yes. Ubabakhe basho ukuthi ngiyabathanda bonke abambonke I can't wait ukubona cause into eya reset lethi lapho wathini back ethola usine ukuthi ukhulela oba akathuli ngokwestory nami I can't wait to find out reaction yakhe umuntu onenkani kanje asiqaleni bafethu i-retreat ke iyaqhubeka akhona amakhosikazi ukhona ubaba uNdabe ukhona uSisinonto and then again indaba iqalile kusaqhutshekwa lawo lesidwe kwagcina khona uMakhumalo yakhuluma le ndaba kaMakhwela uthi umseleko ucela bengamfaki umuntu ongekho la ongakhuluma ngomuntu ongekho another thing uthi uyayimisa indaba kaMakhwela uyayimisa yes bayisho njalo uchaza ukuthini ke ngithi wamlobola vele ngala ngemuva yes kusho umshado osaqhubeki isigisi uzothi ukumoka manje eseyizalisela ingane yabantu akayekile kusho ufuna ukudamba isimo la uma sodamba lo basokwehla yini hawu kongamela aqale kwasekuqaleni yonke into engekho ingamile ngomumo phela wabheda lapho that's why ubaba uNdabe bekhuluma ngene yini khona le point lokubebe ukuthi kufuneka ebe transparent ebe honest lokho angakwenzi afuthi akakwenzi yizo zonke izinto ngithi lezi ezinkinga namakhosikazi akhala ngazo ukuthi wena awukho transparent inkinga wena unephutha kakhulu and another thing awuboniseki afuthi akaboniseki akazwani nomuntu ozophikisana naye uvelelwe kakhulu and then another thing futhi eyenzakalile uMakhumalo uyasho ukuthi no eMzumbe ngithi lokho ethi ufuna umuntu ozohlala khona agade umuzi ngoba abakhosikazi bonke asebenemizi bathenga imizi esilungwini akho umuntu ekhaya manje wena wafica uyakhumbula uceiling board loya uwile tank iwile yonke leyo nto leyo uthi angeke kwenze kuba ukhona lapha eMzumbe umakhosikazi kanjani manje phela into mayizofa iyafa nje ukube bakakhuluma amakhosikazi futhi bakuzowenza kanjani unkosikazi wayezonqaka usilingi kumele enze njani yena makukhona okufile phela indaba engathumela umuntu oyolungisa bese bekumuntu ozogada ke endlini bakhona abantu ama-housekeeper abantu ukhona kumphemba athi uholelwa uthi uMakhumalo since bahamba lapha umuntu ukhona njalo ogadela umuzi lapho ogada nezo zinto lezo umphemba uyena ogada leyo nto leyo ngenzeka lo wafika mhlawumbe umphemba mhlawumbe enga report noma esereportile noma eselibonile noma wayereportile wayeshaya indiva leyo report ngaphela uyikhanda lomtshelo kwakho umseleko nanokuthi phela ngithi uphushe yakhe agenda ukuthi uflow ufuna lapha na kuhlale umuntu lo yena
afuna ahlale. Nayo into abayishilo ukuthi no kusho uMangwabi ukuthi no uthi uMangwabi mina ngiyanjalo lapho everything is in order. La kuphusha agenda ukuthi ufuna kube khona ozongena ngoba ngathi content ayikho into engekho right lapha. Yeah. Ahle umseleke na uhlula iapproach. Iyamtatazelisa le ndaba yomfazi omusha. Ishilo nje ubakhumala ukuthi wena Thani ucela sifake ukufaka umakoti wakho intombi yakho ekuhlanisayo ngothando umfazi wakho ona 22 years old. Na 22. Lo bese Eda was spicy yeah. Hayima ukuthi na 22. Kodwa ulingana noSinenci athi ungaphezulu la. Hayi cathi ungaphezulu bese nje edlala ngaye. But unuyibona nilunga lento le. Yami nizolunga phela ekugcineni ngoba uzowenza ngendlela yakho umselelo emva kwale retreat le yebo sebekhulumile bonke bavoice ama concern abo bonke but uzashaya indiva nje it's not new like it's not new so nama excuse as to why eqhubeka. Lamhlanje ke bekubuya ngathi ubaba uNdabe noSisinonto ke bafeva amakhosikazi asemzumbi istimela. Yeah. Everything bebeyisho bebesekhonda ngayo. Ibine point which is very important vele ufuna besho njalo umseleko akanalo iqiniso. Ngiyangibona nje nama comment abanye bethi le challenge hlezi kugxeka umseleko. No mina nje umuntu wesilisa but abagesi lendlela umseleko enza ngayo. Yeah. Uzwamtsheni baba uNdabe nawo umuntu wesilisa again. I-authoritarian leadership ayisebenzi relationship. Ayisebenzi vele ku relationship especially nje ngoba unesithembu. Uyabona uselapho yena wazi ukuthi mayitshena umacele uqedile uthi umtshenelani macele uthi umacele uyangizwa mina uyayenza into engiyifunayo waye ngahlali nganike pho naye umacele kuphela loyo nayo inkinga ulandelana inkanza abantu kezize kwamseleko mayiphelele ngomacele umacele ukhala ngokuthi la abanga honest ngesithembu wayifihla nakhona into eshiwo uMangwabi futhi ukuthi umseleka akenzi ukhule esithenjini usho njalo uMangwabi uthi mina ekhaya ngikhule esithenjini but bese nje isithembu sasekhaya umseleki yena wenzisa kumfana ojolayo ofuna ngathi uqona lapha efihle lezo zinto lezo akenzisi nje kumnomzana kuhlalwe phansi makhosikazi ngicabanga ukwenza 1 no 2 hayi kuvunyelwana emakuvunyelwana ukunqatshwa kumanqatshwa oma ukuthi kutshena umamkhulu akutshena umamkhulu ebiza mina amakhosikazi ehlale nawo kukhulula hayi ukuthi mina masetshena umamkhulu qedile hayi lesisakamseleke isithembu cha siyisilungu siyisilungu kakhulu sine authoritarian leadership kakhulu autocratic because awukwazi ukuleader ngokuthi wena indlovu ayiphikiswa but uthi egcineni akathanda ukusenseleke ngiyabuilda la ubuildani ngoba uyabulala phela ngikuthatha u10 steps back nje ngomseleko ngabe kiwa phambili hayi baze basho phela ukuthi shuthi ulande nangu uBob the Builder uma khwel Bob the Builder uyimakhumala ushilo uthi uBob the Builder phela lo uzokha naye umuzi emzumba uyena shuthi azowakha lento ebhidlizayo uzowasho uma yena ukuthi lo muntu okhala ngokuthi wafica endlini yami kuwe ithangi lamanzi ukuba mina bengikhona la bengizogibela phezulu ngilibuyisele kahle kahle lento yenziwa yena ubuvila bakhe ufuna abe uyena izindodo wenza lezi zinto lezi true nalo ushilo futhi noMakhumalo ukuthi akahlele umsebenzi wendoda manje yena makukhuluma kanjalo beba honest futhi akathandi lokho ke hayi uya disrespecteka ahlo hayibo akabonwa nje kulomshado lo uzovala ompompi halelo hayi khohla kuzovala ompompi ke hayi into phambili kuwe ukuthi ngizovala yonke into mina cause yazi uvela wacasuka even uMakhumalo lesho ukuthi umphembe yamkhokhela shintshe fashion expression phela ufuna ukuhleza into ngayo uyasho ukuthi no uthi uMakhumalo uyamkhokhela umphemba ingoba yena wavula izinto lapha emuva
wangabonga nje ukuthi uyayenza into enhle Damn. cabanga No, umsele kunokuba delusional sometimes. No. akekho right Akuyona yonke into ophele ngaye kulesi system. Like lo baba une main character syndrome yeah and it's so bad. and inke akaboni because yabo Uyabona ngeke. angithi into eyenzeka wabiza ubaba uNdabe noSisimuntu ngokuthi uyabothi unenkinga shuthi enethemba ukuthi bazosayida naye Yeah. mase ngasasayidi nabo uyabothi hayi ubiza abantu abarong Yeah. maybe abantu abarong namhlanje uyasho ukuthi ubaba uNdabe ukhuluma kanje ngoba is a typical African man abangas understand isithembu but abakhuluma kuphela Hey, awusele. base lo muntu uyifundele lento human behavior wathi psychologist. Umsebenzi wakhe ukubona ama red flag. exactly inkinga phela bebevumela lapha yena usho ukuthi ubenethemba ukuthi kuzosayidwa naye njengoba kwenza kwisession yokuqala baba light mababuka ngathi wa strategy sabo azange bemqinisele umselekisana Futhi babe sakuba. Angithi phela babengababuzi futhi lapho ukuthi kwenzakalani should the more they get enough information ngabafazi the more Be realize ukuthi no kune common denominator la. yes and inkinga uma yeni udlalile indeme kubo mamkhulu sibonile ukuthi why vele ifirst wife kodwa ke ngokushada cha ushilo ubona umsele kusehluthukile wathi no ungaphakama umoya musukucasuka asikhulume kahle lento uwena uthena umuntu ohleli kwamsele kuyahola akekho oqamba amanga uthobile akashongo njalo uthi isimakhumalo wena ofena leyo thina bese sikuza khona ngithule leso statement ukuthi thina sihola neniki Yes. kodwa imsecasukile ukuthi bambuza ukuthi hawu kuyaholwa kanti phela ucasula ukuthi they are holding him accountable akakuthandi lokho but kodwa ekugcineni umsele kuyena indoda funeka kugcine izwi lendoda hayi bo phela manje umseleko mfethu akayithanda into abamenzisa yona mina ngiyasolo khona noyibizele retreat ngeke wena ubengaboneni ukuthi la izothi lento kubese kanje manje izwe lonke phela liyabuka ukuthi nanga umuntu wrong awubengeke phela uqonisa ubaba uNdabe cause ube nokumbiza ngamasezini adlule shothi yena unokuthi uzosadwa noma kuna statement ohlezi usisho ukuthi umsele kuhlezi right yena ngesingayi abantu ababhedayo lababani njengamanje ubengaliboni phutha lakhe so shothi nalaba ama psychologists abezobona bona be wrong hayi umsele no still namanje it's 5-2 waphela umacele umile matone ndoda yakhe umile neethical king umacelo yena kuphela umsayida le 5 yonke obi against iyabheda shothi uyena right ibona ba right benomato kodwa nabo ngiyaba blame oba amakhosikazi ngoku enable ibehavior yakhe for so long yes wena ubona ukuthi kule 3 ushintshile iyakhathaza ukulisana nomuntu ongezwe emadlebeni ugcina umtolerate and I think that's what happened and then wabaletha kule retreat and then kwayima be voice out ama emotions abo ngikho ke kunje he cannot believe it because bebemtolerate sonke lesikhathi mina ngiyabablame abantu besifazana umqoma kanjani umuntu onenkani ongakuzwa ongathatha serious uyamtolerate uthi ezoshintsha no you are just content ukuthi mina I'm happy where I am I'm happy with the state of my life right now lo noma ngenza kwenzayo ngempilo yakhe it's fine so you are just content bese uyamtolerate nje ukuthi ukhona space inside so kuyini ufuna isethaza ukuthi ushadile noma une boyfriend nawe ngeke ukwazi ukuhlala usengile hayi ke izathu ihlezi zihlukile for everyone it's never the same thing cause phela lento it's been nangu sebeshade 15 years noma yini mawubukene no8 King sebeshade isikhathi esinganani shothi uko 25 athi ambona nje mayena uyipholela inhloko mayena aswadela
usuyamtolerate ulinde the day azoshona ngayo. Mase I don't know, we have to wait and find out. cause vethu hayi ngeke umsele vethu angisho ukuthini kodwa naye ufune khona la ufune ivume khona ubrong. You're asking for too much from that man. Namakhosikazi kodwa nawo amanye ke angenazo ukuthi angene esithenjini. Yeah, so Funeka vele avume. Ngeke uwo number 3 number 4 wena usalindele imoto ngemuva uqhamuka emva kwakho. Oh, phela ngithi inkinga kwamsele kuyaye kubekwe isizathu sokuthi kungani kumele kulanda umunye umuntu bese yalanda. Isizathu masingacacile nje kuwe nje ehlanyisela igqeka 22 years, then it's an issue. So wenzisa kwendoda ejolayo. Kusasa ngibona ngathi futhi ishubile umakhwela umangwabo uzumkhomba ngomunye umakhumalo uziyamkhuza. Yabona nje kusasa isaqhubeka yona futhi la. Nje isikhathi siyaqhubeka isikhathi beku2 something ngathi ngo 2:30. Cabanga yonke lento yenzeke ebusuku. Hey, Yikho futhi asingamblame umacele melokhethu. ezela. Ezamo namhlanje ushilo futhi ngiyazela. Asingamblame ukhathele. Kodwa phela kulungiswa indaba zasemzini wakhe. Angangazeli. Isikhathi esicritical lesokuthi angazeli. Ngokungaye uhappy washo nje ukuthi everything earthly king yakhe uhappy and indlela alida ngayo akavuli earthly king yakhe amehlo phela. Ukuthini? Nakho kuphambi kwabo nabo abantu bethetha kuthetha nama psychologists. Uzile statement ashilo. Sithi Uthi because ukuba yena unechance ukukhetha amanye amakhosikazi ayengeke akhethe lawo. Ukuba yena ayikwazi ukwenza ngaba avumelelanga avumanga kube khona laba kokuzoba abanye. damn. Babezohluka ngani laba abanye umuntu nomuntu nje uhlezi eza nokwakhe. Umakhwela uhlwe ngani kunalaba ngithi uyibhashini naye. Ufuna ukupray uyasithanda isikhundla sokuthi yena uNdlunkulu umacebo uyayifila leyo nto leyo. Yeah. Nayo uyayifila. Yeah, manje ukuthi laba abamfilisi bayazi nabo ukuthi singamakhosikazi sonke la. Wena umehluko ukuthi ufike kuqala. uNdlunkulu kumnyeni wakho shothi bamtshena nje ivara manje ufuna umakhumalo bazothi umamkhulu angithi yes laba nje umacela Ay khona phela uhlulo understand ukuthi vele phela izinto ezanzenzeka ngeenkathi zakudala angeke kusafana manje. Yebo umamkhulu but like yena wangena leso sikhathi phela they're not that old. They are not that old. Yeah, they are not that old. Yena phela wazwayekisa umsebenzi. Wayinikela umsele umacele endodeni. Yebo cha yena uyabonakala ukuthi uphila indoda yakhe. Yes. Uyayiphilela ngisho umuntu indoda yakhe uyakholelwa kuyona. Kodwa phela futhi naye mele ayibone indoda yakhe ukuthi sometimes he's not okay, he's not right. Mela amdirect kahle phela ngamdirect ukuthi ngoba ufavor yena. No. Njengoba nazi ukuthi na Facebook isikhona iPerfect TV, Perfect Mxolisi TV SA. Sikhona nakho sinokufaka ama clip nakhona makuthi mhlawumbe ufuna ama clip ungashona ku Facebook akhona yonke ke lapha abasiphazamisi. Ungaqala ngabhale ngama-parts uzoyibona uzoyiwazi ukuthi uyithola yonke lento lena wafethu. Nakhona obasifaka ngiyakephi point ngiyakulela lamacele ukuthi umacele abantu abaningi ba complain ngaye lapha. Bathi ave nenhliziyo embi kodwa usonta mayithandaza uzebhoquze phansi amkhumbula kusizile 8 ethandaza olwandle hamba no abonge lapho olwandle azawa phansi ethandaza bathi kodwa inhliziyo yakhe abanye bathi right bangena bazi babethi bona bafuna ukugudlula yena emshadweni. Cha ngeke ngaba basukela in that aspect befuna umgudluza. Yes. Nah, it doesn't make sense. Angithi yena she always feel like umayeni unaleyo nto ukuthi umayeni unayo ke vele leyo kwali but ngendlela aphole ngayo jeez kuba efuna ukumgudluza ngisho ngabe usewakwenza by now but I don't think unaleyo nhliziyo nabanye nje bamlandela yini vele yenza yena engasayidi namanye amakhosikazi.
Because she's the birthday. She's the birthday. Ayeke nisibone nguye Macele. ngekushintsha ngelinye ilanga naye beba guest yena. Ajikela Afuna umseleki. support. Uyayidinga phela mhla ajikela umseleki. Kodwa futhi it's impossible. Cause uMacele njengoba umzali uyilento ayifunayo. Shuthi uma ethi jump. Ngeke uMaceleke leyo nto. Vele shuthi umshado it's about that kuye. Yeah. Uyebo baba. Kwakuyiphupho labo ngithi vision yabo nokhokho flow. Yes. So we understand kangcono sho. Basebenza futhi le3 le. Le3 futhi iyona question yakho. Akuquestiona ngapha. Yonke into afika nje wathi ngifuna ukuthatha unkosazwe wes5. Kwaba lokho kwadlula. Athi hehe. Hey. Nje namhlanje usekile futhi. Abuza abantu ba comment. Kuhlekani manje because yena yethu. Manje kuhlanganwe ngami lapha sihlangene singamakhosikazi kodwa manje sekungena igama lami. Yena ubona ngathi bahle ba-against yena. Yeah. Kanti lo uya abasho nebedwe ukuthi the only person owaziwayo la wezomfazi uMacele. Not ukuthi uMacele khonta ishile ebed ngabo. Yena manje ubona ngathi uya-attack. Vele nendoda yakhe ngeke kizimlungisa ukuthi cha Macele awu attack. Nawuzithulela nje. Uyazi nje ukuthi kumele beyo pillow talk. Beyo trauma bond abawuthunka le. Bakwenzile nje kwi-diary. Yes, I know. Bonini bathi hayi ukuthi abantu abavuma ukuthi bakuyiphi position. Umuntu akayazi indawo yakhe. Yeah. Kahle vele le inkinga. Yeah, but I can't wait ukuyibona ke nakusasa ukuthi izobe siphatheleni. Yes, and mina I think umsele wathi samakhosi uyayisola namakhosi azawu3. Manje uyayisola. Uyafisa umsele ukuba wathi samakhosi azafana noMacele onke. Hayi ngeke kuze kulunge. Kodwa uyafisa phela yena kodwa phela into ayithandayo, sona style asithandayo yena. Naka ayamchallenge ayabuza akuzwana le ngabuzo yona kuzakasho ukuthi uyena uyithanda labo yebo baba ngiyacabanga nje ama regret aphila nawo usuku nosuku ukuthi akukho mina engingakusho ke ngalokho. Okay. Afethu bese wabona kusasa. Yeah. Siphethe kusasa. Yeah, sizobuya futhi nakusasa guys. Once again siyaxolisa ngama clips but uYouTube usibambe by the neck and akunyakaze ayikho nje into esingayenza bazoyivala i-channel. So siyaxolisa kakhulu guys kodwa sikhona na ku Facebook uma ungabe usearch lapha uzobona ne logo iyafana neyala ku YouTube and then uzobe use page right yona ke bekwe kahle ngama parts yalandelana kahle usuzoyibuka khona iphelele. Siyabonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi and see you the next time. Thank you.